Singabophanti hulumeni ngicela usize. Hey hey hey. Awume lapho wena. Akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye bazali bami. Ya wena unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila manje awusho ngiqhuma nini? Hayibo philani. Hayibo. Ngiyabophilani ini? Semncane kabi mina. Manje mncane ushiye bona. Semncane for umathandana. Hayibo. Uphila nami noThando? Yo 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 yo. Shuthi uThomi senkingeni-ke lapha. Ngimsize? Hayi ngeke. Ngiyamsaba nje nami Philani. Kodwa eyi ngeke ukuthi ngiyozama. Ungazohlanya la wena manje ngenze noma ngiyakufuna. Hayibo philani manje ngizomele ngiqome ngenkani. Awungeke hayi. Sa sanibona. Ya wena. Yebo mngani unjani? Ngiyaphila ngisazocela wena Thomi. Ungangithesti. Manje ube nehlahla sensangu yini? Wabona sisibhizi? Awu, bengingaboni ukuthi ngibhizi. Thomi, ngifica la. Okay. Ya khuluma wena. Ngikhulume ngithini? Wathi sikhuluma ngani? Sengikhohliwe. Angenza isilima la wena. Mase kuphuma isikole ifuna impendulo yami. Chomi usaphinde wabuya yini lo? Eh cabanga aze angazi ukuthi ngifunani lona. Usenkingeni-ke manje. Ubethini vele? Bengibuza ukuthi ngimqoma nini. Wathini wena? Ngamtshela ukuthi ngisemncane mina. Hawu, yilokho kuphela nje. Eh cabanga wafika nawe mngane waze wangisiza. Hayi khululeka Chomi ngiyofa la ufa khona mina. Kufuneka umngane onjalo ke. Asambe seklasini. Asambe. Eh sawona sicuthu Sho hambani. umoja. Ngiyashisa namhlanje mfana. Yayibona into ayiphumile ilanga. Mfana. Buka phela, cela ngifake empahleni yokuzingela. Aye mfana sizingeni ingane thina thina sizingela nabantu abadala wena futhi umama siboy. Ngafethu awukahle nje uma ngifundise nje kuphela. Aye mfana qala nazo izinje. Sho nginazo. Zingaki zinje angabe ungitshela ngemkhoco nje wena. Amabheka awu-2 namabhansi awu-3. Angeke. Siqamba amanga. Hayi ngiqinisile mfethu. Uyithatha pho nje ibiza nje. Ngayishela umalume wami. Wena uvele uba umalume wakho. Umbho. Umpho yena yedwa engimaziyo. Sho. Umpho umalume wakho. Ya umalume wami. Ushiye zonke zezinje nokhala mfazi khona lapha. Sho wayishiya zonke. Wavele wathi mfana ngiza slice vuka kusasa nje mfana. Ha? Indaba unzima kakhulu ngikhala phansi. Hey baba, ungezwa ngabantu bekutshela utshelwe mina namhlanje inzima le nje baba. Awuzidabula umziki lapha. Ha? Ikwangcono. Ngathi ngiyophuza amanzi. Sheshe ubuye mfana khona soyikhuluma le ndaba. Hayibo. Ndifana uphethe ngenze manje. Yambo usengathi udiniwe namhlanje. Indoda yambo. Shuthi kushubile mfethu. Yakhumbula iklasi besifunda ngani izolo? Izandla ayisaphakami. Uyantana? Sasifunda ngey'mpawu zokuloba se. Yebo, besifunda ngani ngey'mpawu zokuloba. Ukhona bayikhumbula iy'mpawu zokuloba ukuthi iziphi besifunda ngazo? Ya. Iphisi. Khuluma ndoda. Indaba yo-A abangapheli la. Dinga i-answer mina, anginasikhathi. Ngikhumbula umshefane se. Hey, nyakanyaka yani lokhuluma ngayo manje? Ukhona ongamsiza? Yes. Okay fine sir. Nazo mntanami akobe uyezwa njalo lapho. Hayi le nyakanyaka yakho ekhulumayo. Duma ukuzingela nje le khanda lakho. Ya, ntombazane. Quotation marks sir. Oh. Suweqa umzila manje thina siwugadile la siwubambile umageba wena usuweqile usungale ngaphesheya. Seyangikhohlwa ngesiZulu. Ukhona ongamsiza ngalento ayishoyo lo sisi? Yes sir. Abacaphuni sir. Nazo akobe uyezwa indaba mark mark abacaphuli siseklasini lesiZulu la. Philani lapha ekhoneni. Awuse. Bengaphamisanga mina. Bengaphamisile sir. Angikubuzanga lokho mina, ngicela i-answer. Gqe sir. Angizwanga yini? Ngqi sir. Hey madoda ophilani boze basithuke. Philana no focus madoda masifunde eklasini. Focusana. Hey. All right. Zonke zibuyela la back to square one. Sibhala i-data namhlanje. Siyabhala ema isihloko kubizela. Bese sokwenza spelling namhlanje angithi. Siyakhala ke. Nazo-ke. Funa lokho. Seni ready? Ngoba ngizobiza amagama nje abe u-10. Ingqungquthela. Ingqungquthela. Igama lami lokuqala lelo. Sesiqedile ukubhala. Siyadlula ke siya kwelesibili. Umbayimbayi. Umbayimbayi. Umqhele. Umdidiyeli. Igama lethu lesine. Umdidiyeli. Yebo Philani. Sir, kumbe number 2 na? Usisi Philani, asibe sisabhajwela. Hayi. Kodwa Philani thina sibheke ko number 5 manje wena usafuna unumber 2. Philani anibeni focus bakwethu. Hayibo. Ngizoqala ke lapha ku number 2. Umbayimbayi. Umbayimbayi. Uyezwa Philani? Umbayimbayi. Imngani kwaze kwabhora emhlabeni. Ngokuyojika nje kaJesu sibona ukuthi kuyabhora la. Uyabona ukuthi usuyaphapha? Bekunjani vele? Bekumnandi. Hawu ngiyadlala. Hayi cha udlala kabi shame. Koye kwadlalwani ngokufa? Hawu mngani ngiyaxolisa. Okay. Kokwenzakalani vele ngoFriday? Hayi alikho olutheni olwenzeka. Hayi shuthi ngayisizayo ngalova. Waphuthelwa ipero. Ipero yaba YaMiss noPhilani. Philani olwa noMiss. Uyamazi nje nawo uPhilani uthi unjani? Pho esengazwala nothisha. Kodwa balwa ke. Hayi ngeke imihlola ke le. Indaba vele ningaphatha ngumphako wakho. Izinto bezikhona bayithenge ko my friend sase sayilahla. Nilahlile? Hey, Nilahle phi? Emva kwama toilet. Ya. Nithi uPhilani wenzeni? uPhilani se. Nizwa kahle nje uPhilani. uPhilani unjani? Hawu, ayithi mina ngifica nina la niyakhuluma ngoPhilani. Unjani uPhilani? Hayi mina siyangisakuzwa ke manje. Hayi nami sengiyadideka. Hayi, nami niyangidida ke manje. Phela soloku sidonsisana la. Noma nifuna ukukhuluma senikhala. uPhilani wenzeni? Ntando, uPhilani wenzeni? Hayi se mina ngingekho ngoFriday. Awubuyele ngala, yakho sisazoyifakela izibuko. Bazochaza wena. Khuluma sisi, ngifuna ukukhuluma phambi kwami noprincipal. Ngiyabona ke o se into eyenzeka Into embuzelela yona miss. Phela ngizokushaya. Yenza phakathi ngokukhuluma. Yana lutho. Woza phela. Woza phela. Miss, ngabe konke kuhamba kahle? Yebo sengiright indaba zona. Awu, indaba khona befaya imbuzo. Hayi ese. Hayi akho lutho. Kanti-ke Miss into okufanele uyazi. Kubalulekile ukuthi uma umuntu uma unenkinga ubhodle ngayo ukhulume ukuze uzothola usizo. Hayi sengiright kuleko. Sibadala Miss bangaka. Yingane kuphela esiyidodosayo. Umuntu nje uyakhuluma ngaloko efihla. Kanti siyakhulu lutho nje ngiright mina. Hayi uma usho njalo kulungile-ke, kodwa-ke uze wazi ukuthi ubuhlungu besicathulo buzwiwa umnini waso. Uma usu-ready ukukhuluma umnyango wami uvuliwe. Manje intansi wami ngiyozwa ngeke. Siya nge-weekend. Hayi mfana uyiphathe zonke. Ungamshiyi ukhala mfazi. Noma ungayishiya ungamshiyanga nje ukhala mfazi yedwa. Insizwa, Se. ngikhuluma ngani la? Hayi besikhuluma ngokuzingela se. Wey, wey, kumbe khona iphisi. Philani nikaze nimbone? Nimbone emtshathi ngiyamfuna. Ntwana, ngishubele uphilani? Indawo ofuna useve. Wena wazi? Angazi. Yedwa ufuna uphilani. Hayi Thando baba shesha phela Thando. Hayi ngeke manje uyahobha baba. Abathi Thando na mfethu, abathi sawu Thando mfethu. Ya nali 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 lingaphandle. Ladies mantombazane. Yes sir. Ngaze nimbone Philani? Cha Cha sir, besingamboni. Ngaze ngifuna yena kanjani? Okay, kulungile. Aha. Hawu. Washa. Philani. Hey, ozala. Kunini ngikufuna? Wephilani. Sir. Angithi uyazi ukuthi le esikoleni angeke uzosiphathe sonke. Kanti futhi lo suyenza manje ngathi usuyagagamela. Hayi angazi ke sathi khuluma ngani. Angazi-ke mhlawumbe bengingabiza uMiss Mkaphazi ngithi akazosijoyina kule ngxoxo esiyikhulumayo manje. Angaphendula kangcono kunami. Angikhonta kutshela yona sir. Hayi, bengingakabali lutho-ke mina ngokufanele ngikutshele. Kukhona yini kanti obekufanele angitshele kona? Cha sir, hayi akukho. Oh. Philani usuyadayisa lesikoleni wena? Cha sir. Oh, awungitsheleke. Bunjani nje ubudlelwano bakho noMiss selokhu efikile lesikoleni? Hayi it's right sir. It's right. Uma ucabanga naye angasho kanjalo. Yes sir. Okay. Yazi Philani nezinto ezenzekile eziningi ngolesihlanu lesikoleni. Uma ucabanga akukho ofuna ukungitshela ngakho. Ish. Njengoba ushilo wesheshe mekhala insimbi, angoswa street la ngikhona. Hambe ngiklasini. Sengenze njalo. Ungazi ukuthi umuntu usuke se crash crash crashayo. Aze likabhale le exercise. Yini inqalabutho? Uzothi uyahleka kanti elapho. Yini igwijikhwebu? Hayi. Alo umuntu athanda ukufunda. Ubani yena lo? Ikhwaba. Umuntu unalo ikhwaba uthi ikhwaba. Hayibo, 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 hayibo. Inkama be inkama beyibuza. Baba. Hey. Nkosi yami. Philani. Yini iququthela? Philani awuqedile futhi. Lamagama awekho u10 la. Ubhayi bhayi. Awu siyabonga siyabonga umqhele umqhele siyabonga siyabonga. Umdi Philani umdidi wani lo ubhale. Umsindo umsindo. Philani Philani awuqedile ngani ukubhala nje? Angithi wena sosiphoqa incwadi sikaqeda ukubhala. Kulungileke. Kulungileke. Ubuzoqedela ubuzothini? Mdido wakho. Hayi bo Philani uyangithuka. Uyangithuka Philani. Ubuyele la eceleni wena lakho. Bazolilanda kahle. Uhola mase uzolilanda. Abantu abazimiseli la. Bani lozama kahle kanje? Awuyazama shame. Awuyazama. Awu. Suzame kahle kangaka uzohluleka ekugcineni. Uhlula ukubhala igama lithi iklabishi. Awu. Iklabishi. Awu bakwethu. Abanye abantu abekho serious ngokudla. Hayi ngeke akulona-ke lami leli. Ubalo. Ubalo. Lo ngakhavile. Ubalo onqunu. Ukhona umuntu ongeza lesikoleni enqunu. Ulilethela ngeke isayizi inqunu la. Leli nje angilimaki leli. Umnikazi wala alithathe. Ngilimaki leli. Siyadwebela, siyadweba. Amarula anikezanga nanti ku-stationary. Manje senhlula ukudwebela i-date, udwebele nokuthi uhlula ukushaya abantu la, uhlula ukubhala i-spelling. Uthola 1 out of 10 nakhona. Ngabe ushaya i-spelling leso sibhalile la ufisa.